Iphele kabuhlungu kanjalo ke impilo yale nganyana ebeneminyaka esikhombisa yobudala engumthandi webhola lezinyawo. uZoe Salz ubezidlalela ibhola nabangani bakhe ngakule nkundla yebhola eyisiganga ngolwesine. Ubesebanjwe izintambo zikagesi. Unina uZenith uthi uzwe ngesililo sengane yakhe ebimemeza idinga usizo. She was laying on this part of her legs on top of the cable there. So the right leg was burned there. Akabange sachitha isikhathi wanikela khona. Ubesemphuthumisa emtholampilo seduzane. Usazibona ngamehlo engqondo izisebenzi zezempilo zizama izaba zokusiza indodakazi yakhe. I could hear the sound of the machines as they were still busy with her. I could hear the sound of the heartbeat coming back, going, coming back, going. Uthi usayizwa namanje imshini icima obekuyinkomba yokuthi uZoe useyamshiya emhlabeni. uZoe usengowesithathu ukubanjwa ugesi ngenxa yalabantu abazixhumela wona. Umphakathi usola uhulumeni ngokushaya sengathi akaziboni lezi gameko. We want electricity, my brother is a community. We can't live without electricity, and we are independent here in South Africa. Iningi lemjondolo lapha ixhuma ugesi ngokungemthetho. Umphakathi unxusa uhulumeni ukuthi aphuthumise ugesi kule ndawo. Inkinga ukuthi le ndawo ayikahlonzwa njengendawo engafaka ugesi. We wait for the Department of Human Settlements to ensure that they proclaim the area first before we can put electricity. We, as the city, we cannot electrify illegal settlements. So that's why we are not electrifying this area. Akaqalwa lutho olungokulungiswa kwengqalasizinda kule ndawo. Njengoba ngakabikho izinhlelo zokuthuthukisa le ndawo, impilo yabantu isazoqhubeka nokuba sengcupheni.